He nina. Nani kuphi kodwa ngisebenzela abelungu ke ngigade iy'ngane e-America. Hhayi-ke phela ngizazi ukuthi ngifundile mina ngiyasazi isiNgisi. Kanti kunamagama esiNgisi ongawazi unless uphila endlini ekhuluma isiNgisi. Khona lesiNgisi sasesikoleni, kube khona isiNgisi sasemsebenzini, mese kuba khona isiNgisi sasendlini. Mina angikhulanga endlini ekhuluma isiNgisi. So nakho-ke ngifuna phela ukusho ukuthi ingane idinga isikigi. Angazi ukuthi yini isikigi ngesiNgisi. Well, angingathi angazi, ngangiy'tshela ukuthi ngiyazi at the time. Let me know kwi-comment section ukuthi wena ukhula wawazi ukuthi yini isikigi ngesiNgisi. Mina ngangazi ukuthi isikigi iphowe. Abanye bathi ipowe. So nje ngangazi ukuthi hhayi-ke ngesiZulu isikigi, ngesiNgisi ipowe. Nakho-ke sengiyotshela umlungu ukuthi where can I find a powe? Athi umlungu what? Ngithi mina power. Ngitsho yabo uma ngirola uzozwa kahleke. Ngithi power. Hayibo. Ingane yaze yayimoshela. Elokhu ethe umlungu what's that? What? Ngithi power. Ngize ngenze bo isayini yokuhlala phansi uthi ngitshengise ukuthi ngifunani. Adidekanga kanje umlungu. Cela ningitshele ukuthi nina nazi kuyini isiNgisi. Especially usakhula hayi manje senowo clever. Seniphuma ukosebenza emajalidini sebenitshelile abelungu ukuthi yini isikigi. Ukhula nje kini elokishini nasemakhaya wawazi ukuthi yini isikigi ngesiNgisi. Hey ngoba maningi amagama asididayo. Siy'tshela ukuthi siyawazi ngesiNgisi kanti cha siwazi ngeZunglish hhayi nge-English. Hhayi khona ngiyasidinga shame noma nje isinxephezelo ngoba ngikholwa ukuthi i-therapy isangangisiza. Sengidlule ey'ntweni ey'ningi mina. Ngiyadinga nje ukuthi ngithole nje isinxephezelo. Hayi. Kunzima ukuba imina. Ah lo ngishilo kumlungu power. Athi what? Ngithi power. Ngize ngazi nje emva kweminyaka ukuthi kanti yini isikigi ngesiNgisi.